lam ndingu-Andiswa Dandala waseMonteli eMhlozini, Eastern Cape. Ndize apha efamasi kaDr Khehlelezi ndizothenga, ndifuna ugadla for izitha, ndifuna ukuklina umzimba wami, awukho right umzimba wami. Ndifuna nje izinto ezonceda because ndibonile ko-YouTube nako-Facebook uyasiza kakhulu abantu. So nami nethemba lokuthi uma ndingena apha ndazothenga. Hey, ngamtshela nje ukuthi akayazi into ayenzayo ngoba thina sesimphethe ngezandla uThixo emhlabeni. Uba uyafuna uphila, kumele uzonyathela kule ndawo. Mina ndizange ndiyaqala ungena kodwa ndaphila nje ngokumkholelwa nje ndimbona ko-Facebook nako-YouTube. Bakuthandazwa bakhona kodwa ezininzi izinto zami ziye zaba nomehluko kakhulu. Impilo yami isinoshintsho kakhulu. Ngokwempilo ngizobe ngikude kakhulu nempilo, angihaleli nokuthi ngizobe ngikuphi. Ngizobe ngikude kakhulu ngempilo. Njengoba sente ndangena futhi ngiyathenga namhlanje izinto ngancama nemali encane enginayo. Ngizobe ngikude kakhulu nempilo khona unyaka. Abasebenzi balayikhaya banenhliziyo ezinhle kakhulu and basichazelile yonke into nebesingayazi. Sikwazile namhlanje konke okuningi besingakwazi. Banenhliziyo ezinhle like bafuzile umkhulu wethu kokunye ke, uyayibona?